Manje ke MCT TV njengowazi ukuthi ngihlezi sikulethela ka into ezikhala kahle abaculi bakho obathandayo. Namhlanje sikuphethele one of the local artists akhona la eMdurban. Ke bizwa ke nguStufuza. Cabanga abantu abaningi bamazi enkundleni zokuxhumana ke insizwa laphana ke uStufuza ishake your body brum brum. Abantu abaningi ke banengi cabanga eminingi ngaye, but namhlanje sizothola kabanzi ngaye ukuthi uStufuza ungubani. Asibingelela sikwamukele igama Mthana nani wakamnguni mfowethu yaphela. Yaphela bhuti konjani? Ngiyaphela qhawula kithi. Yeah. Mfowethu namhlanje sihleli nawe MCT TV. Sihleli noStufuza. The one and only. Ithekule The one and only ithekule baba. Futhi udumile eThekwini kuphela. Ngicabanga ukuthi nabo abantu kwezinye indawo bakwazi. Hayi bafo. Ngeke ngisho ukuthi ngiselebrate kodwa wona sengiyaziwa. Ngoba ngibonile nje nami ngoba sizosuka shooting la ezikhona ishootela khona. Impela uke waba nenkinga eziningi uzigcina sifikile. Bafuna abantu ama-10 abantu lebekuvimba ukuthi akusiStufuza. AkusiStufuza bafuthi uye ngempela noma cha phela nami ngiyakwazi ukuziphika ukuthi hayi akusimini. Bathi hayi impela ngicela ngivumile ngoba phela sebengibonile akusizi ukuyiphika. Yeah. Mfana kithi uStufuza ubani kahle hle? Bafo uStufuza uSiboniso. Yeah. Bakasithole. Yeah. eMkhomazi eDududu. Umbhemu kwenye mfowethu okhulile nje wafunda eqike esikoleni ngazi qeda ephinda vele esikoleni. Kodwa ke ngaphuma esikoleni ngase ngize la eThekwini ngizofuna imisebenzi ngangawuthola. Avele ngathola lo wami ukuthi ngime kahle ngiyisidudla ngiyiStufuza indoda eme kahle nje mfowethu. Iwona umsebenzi ngawuthola ke loyo. Imali. Uma ufika ukuthi wafika wathola umsebenzi ukuthi umi kahle. What do you mean? Ukuthini? Mina ngiyathi dek. Mina bafo ngakhetha ukuthi ngoba vele ngiyabona ukuthi imisebenzi ayisekho. Yeah. Angivele ngisebenze ngomzimba wami ngendlela engiyiyona. Ngijabulisa abantu ukuze ngelinye ilanga kube khona futhi nomunye ozoba nesifiso ukuthi hayi ngiyafisa ukuba nje ya njengoStufuza. Abanye ke bafo bake bangaqondi noma ngumfana noma ngintombazana kodwa asikho ke lapho. Kodwa khona mfethu wona umsebenzi engawuthola ngawufuna ngawuthola engawuphiwa uNkulunkulu engawufundelanga futhi namanje ngeke ngize ngisikole ngiyofundela usegazini nje kimi. Imali khawo ngalo msebenzi wakho kuyaphileka? Hayi bafaka kunamngozi. Akunamngozi. Wayithatha rent. Ayinamngozi baba. Ayinamngozi. Shobo. Besides ukuthi ke wena as uStufuza mhlawumbe wafunda emakhaya mhlawumbe wafika grade 12 angithi? Hayi ngifikanga bafaka grade 12. Hawu wanyula? Ngasiyeka nje bafo. Onyule lana. Ngasiyeka nje mfowethu hayi ngeke inkinga yiningi esikoleni bafo. Yeah. Ubuhlungu mfowethu uthi uyafunda ubona uthisha edlo ice cream ushiswa ilanga ubhizinesi exam wona ngale. Kodwa phela angifaka umkhubo ukuthi ngana nje ke isikole fundani. Fundani ngaphi noStufuza. Fundani. Ayiqine epenini ayikhaya. Wanyula kabani unyula ba? Anyula ka8 bafo. Grade bani u8 grade 10. Futhi nawo sengiphasile ngaqeda. Uphase kahle? Ngiphase kahle futhi. Sengeka 9. Wavele wabona ayisebenzi. Indlela ayisebenzi indlela. Kodwa futhi nakhona ke bafo ngeke ngisho ukuthi ngayisiyeka nje. Yeah. Umuntu oyembangela uthi nje isikole ngizomusho ngeke ngisabi ubahope. Hawu. Wenzani manje ubahope? Wenzani bahope ukuthi yeke isikole? Ngoba esikoleni mfowethu ngangibizwa ngoba hope. Kodwa manje isikole ebhala ubahope, amashitha esikole ebhala ubahope, yonke into yami ubahope. Ngiyakhumbula kusakhona izipika lezi zamakane coke, amakane coke. Zonke ebhala ubahope. Usho ukuthi ubahope usike izithombe zakhe na ukhave ngazo. Ukhave ngazo ubahope. Waya ngokuya mfowethu ngabona ukuthi lo bhuti ngiyamthanda, ngiyamlandela. Ake ngihambe ngeThekwini ngiyomchecka ngibona ukuthi ngiyamthola yini. Ngelinye ilanga ngathi ngiyafika eThekwini ngimbheka. Ngamthola but umthola kwami kwabanzima ngoba ngagcina ngimbuza kuyena. Hawu. Ngabuza bafuthi bafe ngiyafika la eThekwini manje ngizobheka ubhuti ukuthi ubahupha umazini. Wathi nayi cha angimazi. Ngabona sengene estage ukuthi hawu. Kanti ngibuza kuyo ubahuphe lo engize kuyo. Angijabulanga mfowethu kanje and ngalolu suku angiphindanga ekhaya. Wala laphi? Alale hostel. Alale hostel mfowethu e17. Kwaba kumjwayela kami kuba ubhe mfowethu kuze manje bhuti wami. And into engijabulisayo manje ukuthi sengimjwayele umuntu okhululekile. Ngihleli nje naye bafo siyabingelelana siphuza idrink hlale phansi and ngihappy ngendlela esimanga mfowethu. uStufuza ke uqhamuke lapha. Imaki.
ufuna ubahubhe uyeka isikole with the aim ukuthi ufuna ukucula ufuna ukucula noma wawuyeka nje isikole uthi hayi sengikhathele noma mhlawumbe ukuthi njoba ngikuzwa ukuthi mina isikole wasekisawubahubha wayeka isikole ngoba ufuna ukucula noma bafo ukuyama isikole nami ngangifisa ukuba ubahuphe kahle kahle ngangizibona ngubahuphe mina wona uyibona ubahupha ngibona ngubahuphe mina with that board yakho wona uyibona ukuthi wena manje sengishela ngomzimba ukuthi mina ngisidudla ubahuphe uncane ngomzimba ngiyabona ukuthi hayi kodwa manje enhlizweni yami mina mangizibona ngubahuphe ngisho dlala ingoma yakhe bafo ngazi ngisho ibongo zakhe ayibongela awuzisho ngizobona ukuthi ufuna ukubona ukuthi yamazi ngempela yini noma uyakubamba noma uyakukhatha ukhomnozane basuke banafama samba nayo sayidla wona onta ngazi amashinga bafowethu nawe ngeke usalonga ngeke mfowethu ngeke bathi unkukho emnozane basuke manje bafama zambani ubhibha leli ntombi yeke sola ivinto hekene namanje sakuye Golbert bayazi ba imake ubona manje mawuthi wena okay wena ubona ubahuphe okay besakhuluma lo ndaba ukuthi umculo wazama khona emculweni bafo ngizamile emculweni uMaskandi ngisabizwa ngoDunuDunu kwaya ngokuya mangizama kuMaskandi ngoba nengoma engiyifakayo nje egqome yodwa ngashintsha ngoba ngicela ngavunula ngafaka ibheshu ase ngithi no hayi ake ngizame ngala epinifeni ngibona ukuthi isimo sami somzimba wami sohambisana nepinifu mangifaka ipinifu ngabona ukuthi abantu uthi hayi bayayithanda le ngigqoke ngayo ngoba manje mangigqokile mawuzongibukisa kahle ngathi umuntu wesifazane mawusondele eduze uzongibuka kahle uyibona intshebe ukuthi hayi inkabi ingqwele le kwaya ngokuya mfowethu kwafika lo sisi othi uMakhathi ila ngashintsha khona ngaphuma kulento eMaskandi walahla manje iphupho lakho lokuthi ubahuphe angilahlanga mfowethu isimo engasibona sesifikile bafo ngoba phela yabona mangabe unesiphiwo nento yomculo uyithanda ngabona ukuthi hayi no lo sisi ngeke ngihlule ngokuthweka lo hawu lo sisi ngeke ngihlule ngokuthweka lo zavele zakhala uvela wathweka ke manje njoba zikhala kumanje njoba uthweka itheke lonke njoba zikhala kumanje bafo futhi nje kusazonyiwa ngiseza angakafiki ngiseza imali are you gay Shabo hayi ndoda awukhuluma iqiniso akwazi uzizwe mhlawumbe ukuthi sengazuthi ungajula nabantu abobulili obufanayo angiphuphi ngisho ngilele ukuba igay bafana ngiphuphi ngisho ngilele angisho ukuthi oyigay ngiyamnyanya noma ngiyamzona cha nombani unempilo yakhe ayiphilayo afuna ukuyiphila mina le ngiyiphilayo mangifaka iphinifu noma ngifaka ingubo impilo engiyiphilayo mangisona ngisemsebenzini ngaphume ngubeni ngaphume ephinifweni ngiyeinkabini ngiyoshela ushuthi unazi baba ziyakhala baba ngiyabathinta abantu abaningi einkundleni zokuxhumana especially abantu besilisa abekho happy about indlela owenza ngayo izinto nendlela yokuthi wena you are a straight man but bakubona endaweni eziningi public you are twerking abekho happy bathi no this is not ayoba ifika kanjani kuwena bafo lokho bekufika kabuhlungu ngisaqala bekuhlungu ngona but manje into engingasayinaki engingasenankinga nayo ngoba vele amazwi umuntu mekhuluma ugcina ngakho ukukhuluma yabo but mina mangazi ukuthi ipurpose yami ukuthi kuphi ngalento engiyenzayo ngizoqhubeka mina ngiyenze nginake inkulumo zimbi nginake lezi ezingisa phambili ngoba vele ukukhuluma kwabo bagcina bekhuluma abafiki kumina yabo kuyafika kumina as amazwi wabo nezinto abazishoyo kumina but abangiqondi straight beze kumina yabo but ke angisenankinga nako abaqhubeke nje bakhulume ukukhuluma kwabo mfowethu ngeke kungise ndawo mina nje angenze lokho vele baningi abakhuluma kubi baningi abakhuluma kuhle mina ngifuna labo abakhuluma kuhle kuphela nalabo funa labo abakhuluma kubi nabo abande ukuze nami ngizoba namandla ukuthi ngiqhubekele phambili mhlawumbe mobheka abantu abakhuluma kubi ngawe awukwazi mhlawumbe uzofukele kuyinyeza ukuthi no lento engiyiyo ufile sengazuthi akufanele ngabe uyilento iyona
mhlawumbe ugcina usuyinyeza wena, ugcina mhlawumbe ususaba noma ukuthi ukuphuma kwabantu abaningi, uthola ukuthi abaku-situation efuze ifane neyakho, especially abantu abadala abakhubazekile, abanye abadaleke with that body yakho abadaleke ngayo. Ugcina mhlawumbe umuntu ese-convinced ukuthi no, maybe mhlawumbe mina I'm gay, maybe I should pursue or fanele ngiqale ngibehave as a woman. Wena akufikeleli lokho. Mfowethu mina ngike ngizinikeza ukuthi yonke into oyenzayo empilweni ekufakela imali ephaketheni eletha ukudla endlini iwumsebenzi noma ngabe umuntu uthini, as long wena ukuphela kosuku kunoplastic ongena nawe ekhaya. Mangabe nje ukuthi awubambanga umuntu inkunzi, amukho umuntu okhalayo ngoplastic ophethe ongena nawe endlini, lokho kumina mfowethu akungiphathi kabi futhi angehlisa isithunzi, ngoba usuku nosuku impilo yami yashintsha ngalo msebenzi engikwenzayo. So ukukhuluma komuntu mfowethu ngeke kungisendawo as long mina ngazi ukuthi amukho umuntu okhalayo ngalo msebenzi engiyenzayo. Sengisho ukuthi wena nje as a person awuzisoli, ayikho mhlawumbe bangasithiwa one thing akuthiwa ungayishintsha ngawe, yini mhlawumbe ngathi ngomzimba ufuna ukuyishintsha? Ayikho baba. You are happy futhi ngingaphezu kwa happy, angazi ukuthi yintoni. Angazi ba futhi into ngingaphezu kwa happy. Ngeke ngishintshe lutho for mina. Mhlawumbe umuntu oku-situation efuze yakho ungathini kuyena? Othola ukuthi baningi abanye bayasaba ukuziveza, abanye sebegcine umuntu ugcine emunye sebekholelwa ukuthi no, mina I should be gay because abantu they see me as gay. No bafo, mina engingakusho mfethu, ofuna ukuba gay akabe gay. Hawu, mawufuna ukuba gay nje yiba gay. Yeah. Mina ngikho gay. Yeah. Angikho gay. Cha nje uNkulunkulu ukuthi wangenza ngaba ilento le engiyiyona. Engeke futhi ngize ngikwazi ukuyishintsha. Yeah. Ukuthi phela into engaphakathi kumina asiyo le ngaphandle oyibonayo. Yeah. Injalo. But mawufuna ukuba gay, qhubeka uba gay. Asengisho ukuthi abantu mhlawumbe uthi umunye uzothi kumina angizithandi nginekhanda elikhulu, yabo njeka nami ama-lips ami awajwayelekile. Yabona ingane intombi eziningi sakhula sithi hayi ushaya ngama-rubber lips lo, hayi indaba yakhe ayisebenzi. Yabona mina ngisakhula, yabo le phathi yomlomo nale phathi isiphongo ngase ngifisa ngisho usisusa. Kunaney'thombe sho ukuthi ngangasafisa ukuthi kuney'thombe zami mina engayilahli, because ngithi uma ngithi ngi-approach ingane ithi ayi ngeke mina ngeke ngijole nawe, mina ushaya ngama-lips anjena, ushaya ngama-lips ethayi nesiphongo eside. Lo nto mina yabona mina ngikhule mfethu, mina ngiyaqala ukuhlangana nomuntu othola ukuthi uhappy ngaye. Yizo lento le. So mina ngikhula mfethu, mina nje ngikhula mina nje ngithanda nani wakamnguni, ngikhule mina ngiyinyanya mina, and ngikhule mina ngoba ngikhulanga kahle. Even namanje I'm still working towards achieving indawo e-right. Mina ikhala mina ngikhule ngaliveza social media. Yeah. Mina ngikhule even namanje mina kithi akekho umuntu owaziyo. Mhlambe kubantu abangaziyo abangibukayo la online, i-majority abaze ekhaya ngoba ayikho into engiyivikela nje ngekhaya, ngoba kumina it's so sensitive ukuthi umuntu athi ayi wena ngeke ungitshele kunje kini. Yizo lento le. And then when it comes to me emzimbeni, ngitshela ukuthi mina ngeze ngafunda ukuzamukela sengifike e-university. It's okay. No, there is nothing wrong with me. Yizo lento le. Mina ngi-right nginje. Isiphongo sami si-right. Uyabo? Ama-lips ami ayikho into wrong ngayo. Yabona mina ngangitshela ukuthi mhlawumbe ngaze ngafisa ngisho kade ngaphuza Smirnoff. Ngiyona mina pink lips ngezonke izinto ezinye ingane, ngoba ingane esakhula high school kuthiwa angeke ngijole nawe mina ngoba ama-lips awunawo ama-pink lips wena. Yabona ushanga but mina ilezo zinto lezo ngisho ukuthi wena kukho mhlawumbe wena lokho usuzufile khona no mina ayi angisayifisi. Mina bafo ngazamukela kudala ngoba kusukela ekhuleni kwami ngizalwa ngiphuma nje esiswini ngangile into engiyiyo. Yeah. Namanje futhi ngisayiyo, futhi mangicabanga ngoze ngingena emgodini ngiyiyo. So manje ngeke ngiphathe kabuhlungu ukuthi nginje vele nginjena ngeke ngize ngishintshe. Ngijabule kabi nonke nje. Futhi ngempela uma ngathi wangabi nje ngakhala mina. Aw, khawula kithi. Ngakhala futhi ngathi uma ngathi wangabi nje. Yabona nje nje mfowethu. Ngidalithi kabi. And umzimba wami ungenza ukuthi ngingene la ngafanele ngene khona. Ngoba abona futhi mina mangathiwa
ngihamba nomuntu wakho ngifaka iphinifu Yeah. futhi uma uhamba ungaze ungishiye naye endlini Yeah. uyitshela ukuthi Hayi ngeke menze umngani lutho. wakhe vele inantshi leli yabo yabo Yeah. ungangazi ungangishiya endlini umuntu wakho ngifake iphinifu lami ngifake isketi uphume wahamba kwaphela i-hour hayi wafika seku-right ufika siqede yonke into. Mhlambe abantu besilisa khona enye ividiyo ake ngayibuka you were very angry online treatment oyithola kubantu besilisa uma befike bakubuka kanje umemezele inamba yakuthi for bookings but mase beyingena beyicela ngo-touchline uzizwa kanjani uma befike uyachaza wena you are not there but umuntu vele afike ayicele ngo-touchline mase ethola inamba yakho uthola ukuthi uyayifihla yena ukuthi ugay yabo leyo nto leyo ave ngiphatha kabuhlungu ngoba maye ngibuka la edrobheni ngidanse ngadolobheni ahlukahlukene yeah umuntu ukangibuke engathi uyangenyanya noma mhlawumbe into engiyenzayo akayifuni at the same time omunye umuntu ngimthole ngale ukuthi TikTok usengibhoxile bayakhuluma izinto abayikhulumayo omunye ngicela ngimblocka iyiphi lento bayikhulumayo mhlawumbe ungazi highlight bayashayela mfowethu uyacabanga nje njengoba ngiyishef wanginjena ngiyintshebe ngingena mfowethu uqhamuka ngesingisi wena mfowethu uzothi hello beautiful you beautiful nginjena mfowethu ngiyinkabi nje nginje mfowethu omunye mayibona ngiyamziva ku TikTok yeah angene kwi-bio ngale thatha inamba yami uzongi-WhatsApp and into ewesi ke bagcina besende ama-private party abo besendele mina nithi angikwenzeni ngiyazibuzela nithi angikwenzeni besende bathini bagcina bengena ngalo inbox wami bangisendela ama-private party thiwa nje mfethu cha bathini mebengena khululeka kusekhala this podcast is not for people aba younger than 18 and it's i-podcast abantu abadala and mfethu into ebuye ngishaye yeah ubuhlungu mfethu ngoba manje ngiyachaza ukuthi angisiye lento le abacabanga ukuthi ngiyona kodwa phezulu kwalapho abayizwa yonke lonto leyo bona bayicabangela kwabo umuntu azabe nesinqumo sokuthi cha lo muntu lo khona ngimfisela kona omunye azabe ne-offer ukuthi uzomnikeza imali mhlawumbe imali kibe imali ukhona nje omunye wasegoli oke wanginikeza i-offer ukuthi uzonginikeza 100,000 ucela ngibe nayo ubusuku obodwa ha angazi ngimphendule ngisho umphendula ngambloka straight ngambloka nje mfowethu ngoba into leyo engeke ngize ngiyenze ngoba mina ubaba wathi mezala wazala indoda umama wathi mezala wazala indoda ngeke ngijike lokho ngenxa yesimo somzimba wami bese ngithi hayi ngoba naku nje ake ngibuyele ngala cha angisoze futhi lo angazi icabanga ngisho ukucabanga ngisho ukwenza so nje bafo amadoda awayeka lento ayenzayo ngale waloko uzonibhonya mina nje bababhonya mina yena la manje akekho mhlawumbe ufuna babili ufuna uba expose mhlawumbe because ugcina ukuthi ufuna ugcina uba expose ngapha manje ngeke uzuyimela lento uzofika vele lapho sekuseduze kuyafika manje lapho ngisababuka nje kwamanje kodwa kona kuyeza uzofika lapho uzofika lapho no uzofika lapho manje ukujabulisa yini manje uyabona hey madoda mbuke lapha ekhaya into eyenzakala la into emjabulisayo ubona osisi abahlela shuthela khona bazejabuleke manje-ke uzejabuleke manje uzofisa ngathi ngisho i-interview leli kahamba akwazi ukuthi ayekubona okay mhlawumbe ngibuze uma u-approach abantu besifazane i-approach toward abantu besifazane women with your body bis angakaza kubona ndawo mhlawumbe i-approach ayeza ukushela ngoba sishela nje siyinsizwa benza njani they accept you angakaza kubona online uyakuba nayo lento uku-accept ukuthi njengensizwa noma ubakhulu ngiyakhuluma nabo mfethu but akabuzi same time isakhuluma naye sanginikeza inamba mase ngikhuluma naye ku WhatsApp efonini
uba nawo ukubuza usemfethu umfana wena ngempela noma umfana ngempela. Bese ngiyamtshela ukuthi hayi mfethu phela awungizami ukuzibona ukuthi ngumfana ngale ndlela obuza ngayo yini. Ungizame nje. Yeah. Ungizame nje. And bayangizama shey. Bakuzama shey. And mawungizamile ngenza show khona ngimshiyayo eswini. Unengane ngapi? Futhi unengane ngapi? Ngana ngizazi bafuthi ningakhulu angizazi. Kodwa sina awuzazi nokuthi singaki? Angizazi. Ezinye zikhona ngani ukuthi zizalwe nini? Zizala ngayiphi inyanga kodwa azikhona zona. Kushuthi nje mangase ngibizele minwe nje u5. Namanje khona esizayo. Mangase ngimine u5 zidlulile la. Hayi zidlulile sheni. Uyingqondo impela. Hayi bafaka insizwa mfethu. Yensizwa mfethu hayi kancane. Yeah. Ngidlula bona laba. Laba kusendela ma. Bayizingqola ngempela bona baphathe ibhamu. Bayizinsizwa. Bathi mina ngiyona insizwa ngesitabani ngidlula bona ngiyabanyisa. Abakucela ngo-touch line. Ngiyaqoba ngidlali. Ngiyaqoba. Ngiqoba intombazeni nezi ngesitabani mina. And phela beza ngale ngqondo ukuthi bazongithesa ukuthi ngempela umfana yini. Vele ngifike ngishiye. Ngishiya umaka. Ngoba ziyakhala baba. Ukuze umuntu mangabe ekuboleka iteki athi ungasinga usini ubuye ukhumbule. Ngale yonto baba. Usini ubuye ukhumbule baba. Baba sidlali la semhlabeni baba. Yiphi mhlawumbe into ofuna ukuyi-achieve as usitufuza beside ukudansa mhlawumbe khona into ofuna ukuyi-achieve ngomdanso or anything? Hey bafo kuningi kakhulu mfowethu. Yeah. Ngiyayifuna inqubela phambili mfowethu. Ngingapheleli la emgaqweni. Yeah. Nami ngelinye ngeke ngibonakale nje kuma backstage. Yeah. Nabantu abakhulu ama-artist amakhulu mfowethu. Nami nje mfowethu ngiphithizele mfowethu. Nami ukuthi waze ngelanga kuthiwa ngisegoli Cape Town. Yeah. Sithufuza mukho uphesheya. Yeah. Angifuni ukugcina ngiphelela khona la emgaqweni. Ngifisa ngelilanga nami mfowethu ke ngiqashwe nje omasipala. Nami ke ngidle imali. Yeah. Bangikhokhele ngiqasheni ngonibhonya nje. Bafuna bangiqashe nje mfowethu. Ngoba sabisa manje bazoqasha nje. Babhonya phela. Mfethu ngeke ngihlezi ngiba nama-interview aze ngibele nje. Aze ngibe nomuntu ohlupha nje. Okay. Emculweni umculo wazi njengoba ufisa ukuba bahuphe awusayiboni no bafo ubuyela or ngisengakwazi ukubuyela. Yeah. Ngisengakwazi ukubuyela futhi noma mina ngingabuyela. Ngoba yona umculo ngiyawuthanda. Yeah. Kodwa futhi manje ngisafuna ukustika la ekwakheni igama kakhulu la Situfuza. But uSitufuza ngifuni adume ngento eyodwa ukuthi uyadansa kuphela. Ngifuna ukuthi ube khona namanye ama-character uSitufuza awenzayo ukuze makuthi khona umuntu ofuna ukubhuka uSitufuza azi uSitufuza umbizele yiphi character eyokucula noma yokudansa noma yokuba u-MC. Kanti awudansi kuphela? Hayi ngidansi kuphela. Kanda ibrand kaSitufuza ziphi izinto ozenzapho? kaSitufuza bafu kuyaculwa, kuyadanswa, kuya-MC-wa. MC-wa mfuthu. Ukudansa utwerk lo. Yebo. Chokwa too much. Hayi baba kuyanyiwa baba. Bese kuba MC. Ama-gigs ama-gig engisawatholile kwamanje ilawo uba u-MC. Angawatholi lawa nje ukuzotwerka. Kodwa mina ngiyafuna uloko strip emaklabini. Hayi strip. Phela iwona ama-gig atholakalayo lawo mhlawumbe ungaba nje uthi ufuza uzofika lapha ufake ubra ufake ilokhuzana angazi-ke nje uyimisa kanjani indaba yakhona. Then bese bafo ngiphela khona la ephilifoni nasengubeni kuphela mntama. Emcimbini mfowethu ngiyacela bafowethu ningiqashe. Yeah. Ningibize nje emcimbini noma ngabe ne-party noma ngabe into nomcimbi ngaphandle komngcwabo. Bafowethu nomngcwabo ngiyafika kuwona emngcwabeni Nkosi yami after party omngcwabo. After party. Hayi mangabe futhi mangabe kwenzekile ushonelwe. Nakhona futhi nginalo ikhono lokukhala Nkosi yami ungibize ngizokhala angibizi kakhulu ngikhale nje. Kodwa vele usheshe ukuthi ubani ohambile emhlabeni ngoba ungaze ngikhale ngibize umntwana kanti ngihamba indoda ngimuntu osifazane. Ungikashe nje mfowethu amakhono maningi.
Nale yazi you should look to i-comedy because ever since siqalile la angaze kuhleka nje. So even ngicathi na kufanele u-add lapha ube number 4 e-comedy. wenza stand up. Mhlawumbe ngingayizama phela kodwa phela angaze ngizame. No, you should look into comedy serious. On a serious note. Awuyizame mhlawumbe once. Mhlawumbe uma uperform lapha workshop ukuyizame nje once ubone mhlawumbe ngeke isebenze. Ngoba ngathi uthi uzongena amahloni. Hayi lutho ngafunda imali nginawo. You should look into comedy. Ngizame mfowethu ngibone ukuthi iyalunga yini. Yeah. So abafuna ke ngempela ukuthiwa abafuna uStufuza mhlawumbe bafuna umculo bawuthola lapha umculo waStufuza. Bafakwa manje uStufuza uya promoter umculo wama artists lawa sedumile iGqom noMaskandi. Yeah. Ngibuye ngene ngane egospel nakho gospel nakuMaskandi neGqom. Yeah. But the umculo engipromoter kakhulu iGqom noMaskandi. Yeah. Ingoma engipromoter bafowethu promoter obhuti limit bahope Thandeka Hadebe baningi omenzi bafowethu mangabe nje uyangibona ngidansa ngigaqweni lapha ufuna ingoma wazi ukuthi ngiyazidayisa sinabanikazi bazi ingoma engidlalayo nani banikazi bengoma aningibize phela ngiyovula ama video ningibize ningisupport nje mfana omncane ophushayo emgaqweni ngoba mfowethu lezi ngoma engiphushayo ezama artist bafo ngiyakunotice ukuthi aya recorder ayetudo akafuni ukuza emphakathini. Yeah. Bafowethu umphakathi uyanidinga kakhulu uyafisa ukunibona awungagcini ukunibona eTheThe enkulu bakhipha 500 befuna ukumbona fikani babambe ngezandla nibabingelele nibaculele bajabule abantu banganiboni ngemali ikona engikwenzayo lokho. So promoting umculo bakhokha ama-artist lutho bafaka khokha uyenza nje ngiyazenzela nje ngoba uthanda mhlawumbe ufuna nawo ukuba yathanda ukuthi angisupport ngabe yakwenza lokho alikho ngisho lodwa sekulakho alikho baba futhi hayi ukuthi ingoma zawo ngisebenzisa ngemvume. Yeah. Wonke ngiyakhuluma nawo before ngisebenzisa ingoma ngiqale ngifonele athi umnikazi wengoma ngimtshela ukuthi ngumuntu okanje athi umuntu hayi khululeka bafo ingoma ngayisebenzisa kuphele kanjalo futhi angibuye ngiphinde ngimfonele ngiphelela lapho. Ngikuza ukukhuluma ngamakhadi. Amakhadi uthini yakho namakhadi? Wena bafuna amakhadi bafo i-role model yami ke. Yeah. I-role model yami bafo leya emculweni lo wethu thina genge encane. Yeah. Bafo lwasisi loyana mfowethu wafika ngelinye igiya ngamthanda ngamlandela. Nami ngafisa ukuthi ngigqoke njenganaye nje ngoba phela ngiyabona ukuthi lapho uyathweka uyashibilika wenza yonke lento enziwayo ngani nami ngikeze ngihlule lento. Bona ngifisile uba wahupha kodwa manje kwaba nento ukuthi manje uba uphi uyasina mina ukuthi ngangikwazi. Yeah. Wafika umuntu ozongisiza ukuthi ngibe uye. Yeah. Mina bafo umakhathi mfowethu hayi uma sengisijulile kakhulu manje ngisakwazi ukugijima njenganaye. Yeah. Kodwa bafo kuningi mfowethu wamakhathi bafo ngamthanda la sisi loya. Ukhuluma la amakhathi. Makhathi. Ngiyamthanda mntaba. Khulu. Makhathi yazi ula ehlizweni la uphiswe enhliziyo yami ugcwele. Ugcwele mntama. Futhi ngiyafisa la ukhona ukuthi ungisondeze eduze. Eduze. Ungisondeze eduze. Yeah, siyenze lento mfowethu. Yeah. Ngidansa futhi naye nampe ngilila ngisibone ngishela stage naye. Noma nje ngibe naye nje stage mfowethu. Ngidansa ngingajabula kakhulu mfowethu. So uyafisa ukuthi ngiyila ngamakhadi ngihlangane naye. Yeah. Ngihlangane futhi naye sixoxe manje ngene stage ngibe khona mfowethu. Angifuni imali. Yeah. Imali awunankinga naye. Angifuni imali kuye ngifuna nje noma 1 gig. 1 gig nje naye. Ngajabula mfowethu. Ile Limpopo. Mfowethu. Noma ngabe uthula eThekwini. 1 gig nje ngibe naye. Ngajabula mfowethu. I-role model yakho makhadi. Sabi. And manje bafo yabona sekuwesi manje ziyagijima ezami sekufika nosisi yabona bafo uShandesh umakhadi. Ubani manje Shandesh? Ezinye ingane ezifikile bafo zakhona ngale Limpopo. Hayi. Nazo uyashilika mpembu. Manje ubona umakhadi angakhishwa lezi ngane.
ayingeke kulula. Belibhoza leya. Makhathi. Yeah. Hayi ibhoza baba. Ibhoza baba, iqueen leya baba, iqueen leya. Yeah. Iqueen leya baba. Kodwa ke ilanga phela uNkulunkulu uzolenza icebo uzoya ngisho uNkulunkulu uzoyakha iplan. Yeah. Ukuthi ngelanga ngikwazi ukuxhumana naye sikwazi ukubona isikhathi singafiki. Mhlawumbe mfethu sesiyayigoqa manje. Ama details akho bafuna ukubhuka. Bafowethu ngikhona ku TikTok. Lo mdala bawuheka ngavula ipage elisha. Ku TikTok ngikhona uStufuza 8. Yeah. Ngiyatholakala khona ku inbox. Ungi-inbox nje emakhona ocelayo ufuna ukungiqasha, ufuna ungibhuka noma ikuphi nendawo. Noma ngabe ukuphi hamba wonke umhlaba. Ku Facebook ngikhona uStufuza SA. Yeah. Nakhona futhi uyangithola. Ku WhatsApp ngiyatholakala inamba inamba. Bazo WhatsApp ke lezi imbungulu lezi. Inamba ethi 063 Yeah. 234 Yeah. 25 Yeah. 84. Ayiphinde futhi. Ithi 063 Yeah. 234 Yeah. 25 84. UStufuza igama. Ngila eduze Mlazi. Yeah. La ngitholakala khona. Yeah. Thank you siyabonga. Insizwa siyacela. Ngibonga nina insizwa. Ningayiceli ngithi wasilana insizwa lena. Uma manje na uFacebook oyivimbi bengizothi akanivezela lento. Ukuthi yona ngempela yini. Ora bafethu siyabonga kakhulu. Cebisela usubscribe button. Kusazoba mnandi. Hazobalanda balethe khona la. Babe video mfana.